Ekugcineni kwako wonke Malwandle ugogo samxolela. Ngani? Ngoba sabona ukuthi ugogo akazange abe nempilo eyayilula neyayimnandi. Salithola iqiniso ukuthi ugogo wayezalwe deformed. As a result, umlenze wakhe wanquma esemncane. On top of that, ugogo wayebipolar. Kwangagcina lapho Malwandle waphinda ugogo wamitha ena 11 years. Uma emitha ugogo ena 11 years emitha amawele umfana nentombazane emithiswa ubhuti wakhe ubhuti wakhe azalana naye, ubhuti wakhe owamithisa ugogo, owathatha i-advantage ngoba ugogo wayengaphilanga edla amaphilisi, wayelo mntana one-bipolar. I-bipolar ke ilesifo sokuthi umuntu 1 minute was very very happy, 1 minute uyahlanya, ukuhlaza, unama-mood swings, akafuna ukukhuluma nabantu. So yeah, uma ukuthi awuyazi i-bipolar. And ngisiqopha lesi story namhlanje umhla ka-30 kuMarch, and si-recognize abantu abaphila ne-bipolar. Ngicela ukuthi uma ungazi ngalesifo uhambe uyofundiseka. Abantu bafana njengathi it's classified as one of the mental illnesses ezinga-affecta impilo yakho yonke if it's not managed. Ngiza nendaba. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka uMalwandle lo Lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani, Dumelang, hello, bonjour, igama uZandi, isibongo umfeka uMalwandle lo Lwandle kalwela lwela zinkonjane zona zodwa ezihambela le kude phezulu. It's another day, it's another story time. Izinto zalekhazi yakhulisa, ziyafundisa, ziyakubonisa impilo. Kanti ke nawe if ukuthi uyafisa ukuthi usibhalele usixoxe indaba yakho, mhlawumbe ufuna ama-comments, mhlawumbe ufuna izeluleko, mhlawumbe ufuna usizo, ungabhala lapha ya ku TikTok, uye nje ku conversations_Zandi Mfeka, ufike ufake indaba yakho khona, noma ke ungibhalele ku Facebook Meaningful Conversations with Zandi Mfeka, ungi-DM khona. Ubuso ngakhohlwa ke ukuthi uma ufika khona ubusufike ke uyangilandela. Don't forget to like, comment, subscribe, share. Ngicela ukubonga nje support engipha yona. Ningakhohlwa futhi ukungipha ama super thanks, join channel membership and get exclusive members and get ama stories before everybody else gets them. Asiculeli uma imuncu kanje uyalazi udaba ukuthi sivele sihlale phezulu kwayo singaphozisi maseko. Uthi usisobhalayo namhlanje umncane omuhle, uthi mina Malwandle senisizulwane kusho ukuthi sesithathu. Ngisizukulwane sesithathu kulolu khondolo lokuzaleka nokubezwa umuntu wasekhaya. Ngithi mina usokuthini mangabe uthi isizukulwane sesithathu? Akilalela Malwandle, ngiza nendaba. Indaba yami ijulile, ibhlungu, kodwa ngithe ngikhulume ngoba kuyacaca ukuthi lokubezwa okukhona okubhidlangile phakathi kwemindeni bese kuyathulwa ngako ukugqitha okuhlale phezulu kokuthulwe kuthwenya kuthiwe hayi yomndeni ayingenwa, hayi ayikhulunyelwe phansi, hayi umuntu angangaboshwa. Ayipheleli lapho, iyaqhubeka lento ibe isihlava seminyaka ngeminyaka, ilandele ama-generations after generation. Kodwa ngithatha isinqumo sokuthi mina ngizokhuluma ngayo namhlanje ngoba ngifuna ukuthi igcine ngeyami i-generation le ndaba le. Ngithi hayi awungixoxele ngizwe kahle ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini mina. Athi Malwandle, ngiwele khaya sibabili, singamawele, singamantombazane. Uma singamawele ukukhula nje kwethu sikhule kamnandi, sifunda ezikoleni zabelungu, abazali bebe right, but ekukhuleni kwethu besingawazi ama-extended family members wethu at all. Sakhula ke singamantombazane kanjalo saze saba na-8. Uma siba na-8 kwenzeka into engingasoze ngayikhohlwa empilweni yami, la esathola khona umlayezo umama nobaba kade behambile bephumile beye kwi-business trip. Abazali bethu ke bebekahle ke financially, baphuma baya kwi-business trip ngenye yama-weekend, sihlele ekhaya no-anti osisizayo. Uma bephuma beya kuleyo business trip
mase bebuya endleleni badlula ke airport bathatha imoto babuya mebebuyela ekhaya. On the way back home they had a car accident and unfortunately they passed away, both of them. What a pain. Alehlanga lingehlanga sisi. Uthi they passed away, uthi mabe pass away uthi uyabaza abazali abamnyama ukuthi asiyithandi into yamawili, asijwayeli into yamawili. So okwenzeka la ukuthi sathathwa sasiwa kugogo esasihleze sizwa ngaye ngendaba esingamazi. Akunawili la, akunanto ekhomba ukuthi izinto ezethu. So into eyenzeka kwaqhamuka nje izihlobo esingazazi zavumbuka all around. Esasiqala ukuzibona izihlobo esasiqala ukuzibona zavumbuka nje out of the blue. All of a sudden sazithola sesiney'hlobo ezikhona. Uthi hayi eMalandla zavumbuka-ke iy'hlobo left right and center zazohlala la ekhaya kulowo nyaka lowo wokuqala lowo abazali beshonile ngabashona kokuphakathi nonyaka. Kulowo nyaka lowo wokuqala zavumbuka iy'hlobo left right and center zazohlala la ekhaya zadla zaqeda ukudla kwakukhona for intontoni umngcwabo nani izinto ezazikhishwa abantu izimali imali yamakhandlela badla baphiphitha bashaya baqeda. Imoto eyesibili ngoba imoto zazimbili ekhaya, eyesibili imoto yathathwa umalume lo engisazokuxoxela ngaye eMalwandle kabanzi owamosha impilo yethu. Lo malume wayithatha imoto engakwazi nokushayela, edriver ngayo, efunda ngayo, yagcina ohlukile yaphela imaintainwa, yenziwa next imoto ayikhokhelwa yaphela agcina izalela iy'nkukhu later on. Saqhubeka-ke sahlala-ke la nezihlobo asizazi labo anti abazibiza ngabantu abazibiza ngo-anti bethu, abazibiza ngomamncane bethu, abazibiza ngazo yonke ihlobo ezihlobo ngomzala asibazi. Uthi owalandela lapho eMalwandle kwaba ukuthi ama-assets wabazali bethu one by one izinto zazidayiswa, ezinye zazinyamalala, ezinye babezitapela endlini yama-couch, intontoni, into zokusebenza, ama-laptop, amabhizinisi asazi ukuthi benzani ngawo ngoba abazali bethu babenamabhizinisi. Asazi ukuthi benzani ngawo till this day, kodwa esikwaziyo ukuthi bakhona bafika bazenza amavolontiyo bahlakaniphileyo angazi ukuthi bazosiza or bayazi ngamabhizinisi or they will take care of businesses and take care of us. Kodwa ekugcineni kosuku kwacaca ukuthi iy'nhloso zabo kwangesiko ukunakekela thina noma ukunakekela amabhizinisi ukuze thina siqhubeke siphile. Iy'nhloso zabo ekugcineni kosuku kwacaca ukuthi kwakukuthi nje umuntu baba ogombela kwesakhe, umuntu athathe okutapekayo aphume kanje. Uthi eMalwandle at that time sibancane sinodadewethu sina 8 years old and we were only doing grade 3. Uthi iy'nkinga nje zokuqala ezaqala kwaba ukuthi abantu kulabantu sebegcwele la ekhaya bephithizela bephuma bengena bezenza iy'hlobo ey'nkulu ababezodla umnotho wasekhaya. They didn't know ukuthi esikoleni siya kanjani. Into yokuqala eyenzeka nje kwaba ukuthi kwaqala ukuthi-ke manje kwaba ney'nkinga ukuthi asisakwazi ukuya esikoleni. Qala manje salova, akekho umuntu osenza i-homework, akekho umuntu osinakile. Abantu bayayididilizela la bayayitapela one by one, umuntu ufika athatha into ayithathayo ayibona imfanele aphuma ahambe. And nabantu sebeyaqala bayancipha manje la ekhaya, kancane kancane sebeyancipha labantu ababegcwele bethe fula ekhaya bezenza izinto ezizosinakekela. Uthi eMalwandle ayikho into empilweni ekukhulisa fast njengokulahlekelwa umzali. Uthi we had to grow up fast ngendlela esingazange siyi-understande, sasibancane kodwa sasikubona kwakwenzeka. Uthi sihambeke isikhathi eMalwandle up until a time la indlu i-empty. Uthi ngiyakhumbula eMalwandle usuku lokugcina la kwafika khona ndoda thizeni eyafika iphethe elikhulu isayini elalibhalwe for sale. For sale indini lo kudayiswa indlu yasekhaya, asazi ukuthi ubani odayisa indlu ngaliphi igunya, kodwa indoda yafike yawufaka for sale yaqongqotha yashayelela amaplangwe ayemnyango wafaka isayini enkulu ngaphandle, which I later learned ukuthi mangabe umuntu efika naleya sayini enjeya ebhalwe kanjaya kusho ukuthi indlu iyadayiswa. Emva kwaloko abantu banyamalala sasala sodwa endlini asinakudla silambile. Mzuzwana thizeni khona at a time la babenqakisana khona ngathi omunye athi hayi ngizothatha omunye, omunye athi hayi ngizothatha omunye, omunye athi hayi amawela kahlukaniswa, up until such a time la kwafika khona mamncane anti I don't know thizeni owathi thina sinogogo. Mind you, ngithe ekuqaleni kuwena Malwandle asizange sazibona izihlobo zasekhaya ever. We don't know why,
gogo ndini loyo sasingakaze simbone, kodwa apparently kwathiwa sinogogo. Wafika loyo anti thizeni wasithatha, wathi uzosithatha sihlalise kwakhe for isikhashanyana, abese senzela icebo lokuthi asithathe ayosisa kagogo wethu la esizoyohlala khona, ngoba le ndlu meke yadayiswa kusho ukuthi thina sizoba homeless. Hayi, sisiqhubeka sihamba isikhathi Malwandle. Asisena choice, silalela noma yini eshowe noma ubani ofika noma kunini, ngoba vele asinabani ozosilwela, asinabani osibhekile, asinakudla, silambile, sizingane. Uthi hayi asiqoqiseke lo anti imthwalo wethu, siqoqe iy'mpahla zethu, and nalezi iy'mpahla zethu seziyashoda ngoba abantu bebefika la bazitapele. Iy'mpahla zethu seziyashoda nje. Imswenko yethu emihle namagama esasithengela abazali bethu, ama-toys nana, okuningi vele akusekho. Uthi Malwandle sihambe isikhathi, masihamba isikhathi Malwandle, kuze kufike isikhathi la esithathwa khona, esasifike sathathwa khona ubhuti thizeni, bhuti baba thizeni wasilayisha emotweni nemithwalo yethu, esithatha kulowa anti lo wayesithathile wasibeka kwakhe isikhashanyana ngoba ethe usazosisamela iplani ukuthi sikagogo. Hayi sathatha-ke shwi, uthi yeyi yahamba imoto, yahamba imoto, yaguduza imoto, yaguduza imoto, lashona ilanga sihamba emgwaqweni, asililambe sihamba nandoda thizeni esingayazi engenandaba nathi, ethulile engakhulumi. Lahamba lashona ilanga. Hayi safika la kuthiwa siyakhona, safika kulo muzi kusemakhaya, uyakwazi emakhaya enkangala la ekusenoguqa sithandaze khona. Masifika la kula makhaya kuthiwa ikagogo wethu. Uthi hayi simfice lo gogo obukeke engenamusa, lo gogo unomlenze owodwa, lo gogo lo unemlenze owodwa, and nengalo yakhe, isandla sakhe lesi sangaka left uyasibona ukuthi naso ngathi si-deformed somehow, because si-twisted and sincane, asilingani sonke. Khona la sihamba khona sibe sincane ngazi ukuthi umuntu either owasha or umuntu owalimala ngandlela thizeni. Uthi hey sifike la kule ndawo kunekhishi elu-round, leli khishi elu-round lifulelwe ngotshani, and then bese kuzoba nendlu enye esamkhukhu eyodwa somewhere at the back of the main house, le ndlu kuhlala kuyona umalume, and then bese kuzoba nenye indlu nje ese-center. Leyo ndlu-ke kusho ukuthi iyona ndlu ekulalwa kuyona-ke, indlu eyikamero nento engazi ukuthi isa-dining room, kusho ukuthi nje ziwu-3 kuphela izindlu la. Ileli round ekuphekelwa kulona, bese kuzoba ile 2 room ese-center, and then kuzoba ile samkhukhwanyana somewhere at the back of the 2 room ehlala khona umalume. Uthi hayi-ke Malwandle sifike sihlale la sibeke imithwalo yethu, kokade asithathe imithwalo yethu-ke leyo sihambe siyoyibeka ekamerweni, sihambe-ke sikhumule-ke imswenko le esasiyifakile ukuthi phela sasihamba indlela, sigqoke athi ugogo uzoyosifunela isikole. Hayi masaqala sifika Malwandle la, sifika sekusondele nje la kuDisemba ngoba abazali bashona phakathi nonyaka. Bafika abantu la bazididilizela bathatha whatever bayithatha bahamba. Manje sekuthiwa abo-November vele isikole sesisiyekile, sekuyoshaya uDisemba, yonke lento yenzeka kusondele ukhisimusi. Ayi ugogo afika aqala bomuntu onice, kube mnandi nje, asitotoze, Nkosi yami izingane zabantu abami, abe umuntu emotional engazi ukuthi nje ukhumbula into zamzukwane. Sihambe isikhathi-ke ugogo uyinto enice kuze kufike ukhisimusi. Mawufika ukhisimusi ayike kucace ukuthi ngeke sibe nazo impahla zakhisimusi, kodwa-ke ugogo wasibambela-ke Nkosi yami inkukhu egcekeni. Kufuyiwe la, khona iy'mbuzi, khona iy'nkukhu, iy'nkomo azikho yiningi kodwa nje kufuyiwe iy'mbuzi zona ziningi. Makufuyiwe kanjalo-ke nje vele inyama mayidliwe ithathwa nje khona la egcekeni. Asibambele ugogo iy'nkukhu-ke lezi ezimbili-ke zakhisimusi, aphinde kube khona ezinye futhi azihlaba, ngazi noma wayesibika emsamo noma wayenzani, kodwa wenza nje isangazo into eyayisa-ritual. Wasenza nokhambanyana oluncane lotshwala-ke, wahlala phansi nathi kwathi makuqala unyaka-ke uzosifaka esikoleni, uzosifunela isikole. Hhayi nangempela-ke sihambe isikhathi makuqala unyaka siba abantu abayofunela isikole, sifuna isikole sitholakale. Axeke manje ukuthi i-uniform esikoleni asinayo, kuthiwe sizofunda ngayo imiswenko, up until a time uprincipal azacikeke indaba yethu ukuthi thina sifunda singenayo uniform. Athi asihambe siyohlala ekhaya size sibuye ngamzukwane sesine-uniform yesikole. Ibe nzima-ke lento, uthi yena ngokucabanga kwakho uprincipal was just trying to ukufaka i-discipline, akacabanga ukuthi wayeqonda ukuthi asixoshe. Kodwa uthi Malwandle kusukela lapho kwaba yiyona ndlela esagcina ngayo ukuqhubeka nesikole, asiphindanga sabuyela esikoleni. Uthi hey from there-ke manje sihlele emakhaya, siyavuka la
siyahamba siyosenga iy'nkomo. Umalume uyavuka ayosenga iy'nkomo. Ngesinye isikhathi siyahamba nawo umalume asenge-ke, mesenga-ke sithole ubisi, sikwazi ukuthola ubisi letiye. Amanzi akhiwa kude, kuyahanjiwa uma uyokha amanzi, kufanele uhambe uyokha amanzi emfuleni. Uthi ugogo wathi njengoba senihleli la ekhaya senomahlalela ningasafundi-ke, kusho ukuthi-ke nizokwenza imisebenzi-ke la ekhaya ngoba phela ngeke nihlale nje. Uthi yeyi, ugogo waqala sifake engadini, siyalima la, siyafukuza la, kuthiwa yonke into efanele siyisebenzele. Uthi kwahamba wasikhipha ekamereni lakhe, wathi akasafuna ukulala nathi. Silala la kuleli khishi ekuphekelwa kulona, and mind you, leli khishi ekuphekelwa kulona kubaswa phansi. Ukuze ubase kufanele kube khona iy'nkuni, kufanele uhambe uyotheza, kufanele uyokha amanzi, uthi iyanzima impilo emalwandle. At the time sinodadewethu siyohlanganisa u-10 years. Siyilezi zibutubutu zezingane ezinhle ezifresh, ezikhuluma isingisi, ezingasazi nesiZulu kahle ngoba phela khumbula ukuthi sikhulele edolobheni thina kahle kahle. Yonke lento yintsha kuthina asiyijwayele. Uthi siye sikhale ngolunye usuku, silale sibambene, Nkosi yami newele lami, sikhale sihagane, sikhumbula abazali, sikhumbula ukudla kahle, sikhumbula ukulala kamnandi. Sesilala ocansini manje ngengubo eyodwa endala okwakungazi ukuthi iyayilala ingulube kudala. Le ngubo le izimbobo uma kubanda siyafa amakhaza. Uthi emalwandle iqhubeka impilo ibe nzima. Sihambe isikhathi sina 11 manje, isikhathi iminyaka sesiyoyilanda manje. Uthi mesiyoqala siyohlanganisa u-11 years, qala izinto zijike zibe worse. Siyaphila ukuphila, siyadla ukudla, kodwa kuyenzeka nje ngesinye isikhathi ugogo uma ehlabile inkukhu, thina sidla amanqina. And uyalazi inqina lenkukhu yasemakhaya? Uke walidla inqina lenkukhu yasemakhaya lomleqwa ukuthi linjani? Njengoba kuthiwa umleqwa nje, ayidleki leya nto. Buza kumina amalwandle, ayidleki. Uthi sasiphakela amanqina-ke, inyama ugogo ayidle yedwa-ke nonyanakhe okwakuwumalume wethu ayidle, bachafuze bayidle. Le nkukhu njalo ibigijinyiswa yithina, ibiphekwa yithina, iy'nkuni bezilandwa yithina la ekuthezwa khona. Uthi Malandla sikaze siphile ubunzima obunjeyaya, sijuza amafinyilo, sineminkenke ezinyaweni, ukuvuka ekuseni kusabanda siyotheza, siyinsila nje. Akekho umuntu oyosinakile nje. Nezingubo lezi sasinazo zazamagxaba zindala sezivithikile ngoba phela akekho umuntu osiwashelayo, asikwazi kwakwasha lokho. Kodwa we had to ukuthi at some point sikufunda ukuthi impilo inje. Nangelinye ilanga ugogo uyayifihla futhi insipho yakhe emakathandile, singakhoni naloku kuwasha. So nje siyizinto nje ezixathukayo, ezinukayo nje, ezinuka insila, ezinuka ukuhlupheka, ezinuka intuthu, ezikhathele nje, uzibuka nje uqhamuka. Uthi nalo muzi uthe qekelele ukude kunayo yonke imizi. Mawuthi uyaphuma uyaqalaza omunye umuzi, uvele ubone ukuthi vele uzoqalaza omunye umuzi, wazelaphi, uzophuma uyothi uthi nje kwanzima, si-isolated, yonke into intsha, kubuhlungu, sidlukumezekile. Uthi-ke sihambe-ke isikhathi, uthi la esathi sesiyayijwayela le mpilo yethu yokuhlupheka nalobo bunzima esibuphilayo, kanti kuseza okukhulu lokhu ebesisakubona bekusekuncane. Uthi ngiyakhumbula amalwandle the day it happened the first time. Umalume wangena exhibeni la esasilele khona, umuntu engazi ukuthi ufuna ukuyokha amanzi ngoba phela namanzi ikhishi leli phekela kulona namanzi ahlala khona. Wangena umuntu engazi ukuthi uwomile uyophuza amanzi. Uthi wangena nje enje. Khumbula mina newele lami, we always struggle to sleep because ingubo esilala ngayo ney'mbobo incane emekubanda kuyakho, siyakodola. Bese sisizwa yikona ukuthi vele bekuyindlela kubaselwa kuyona. Uma sekucime lo mlilo kade ubasiwe, siyakodola nje. Akulaleki, abuhle ubuthongo, futhi abuhle ubuthongo ngisho ulambile ngoba ngamanye amalanga ugogo wayesincisha ukudla. Uthi hhayi-ke emalwandle angena umalume uzophuza amanzi la ekhishini, ungena unje. Uthi ayaluze awakha amanzi. Uthi sibambane nodadewethu, siqinisane, sithule, sithi tu, simlunguzile ngembobo yengubo, simbone esondele eza ngakuthina. Mengafika esondele eza ngakuthina, sibone ukuthi silele sibambene, aphume ahambe. That was day 1. Uthi ngosuku olulandelayo wenza exactly the same thing. Uthi-ke ngosuku olulandelayo wavele nje wafike wasihlukanisa ngendluzula, wathatha udadewethu wamkanukisa imilenze. Uthi wamnukubeza right there and then. Uthi ngathi ngiyakhuluma wangisakaza ngempama. Uthi ngathi ngithi ngiyamlwisa, ngiyaphakama ngiyamlwisa, ngisakaza ngempama. Uthe esisuka lapho wangifaka iqupha nami wangiginqa phansi, wangikanukisa imilenze, wenza into ayenzayo, siyakhala siyahayiza endlini. Uthi wemalwandle gogo wathula nya. Hayi ukuthi lezi ndlu bezikude from each other, wayengasiza ukuthi siyakhala.
ugogo wathula nya. Nasekuseni mayesibona ugogo sivuza igazi singakhoni ukuhamba, ingubo ebesilele ngayo siyozama ukuyiwasha nalezi mbobo, hhayi ukuthi wayengasiboni, wayesibona kahle ukuthi khona into wrong eyenzakalile. Wathula wathi swaye, ugogo wangakhulumi ngisho ukukhuluma. Kunaloko wasifaka indlela nje, wasifaka uswazi, wasiqhuba wathi asihambe siyogeza emfuleni. Uthi sahamba-ke sayogeza emfuleni, siyageza emfuleni, siyakhala nodadewethu, sibuye sihlale phansi sibambane, sithandaze. Uma wayesifundisile ukuthandaza, sithandaze, sikhale, sabuya amehlo avuvukele angaka amalwandle, kunzima impilo, akukho mnandi, ayikho nje into ehamba kahle. Uthi from that day onwards malwandle, kwaba impilo yethu leyo umalume ezitika ngathi, khumbula ukuthi ngithe sesiyela ku-11 years manje, ezitika ngathi saze sana-12. At the age of 12 years sabaleka kule ndawo esihleli kuyona, sadecide ukuthi siyabaleka manje, sabaleka sahamba sazithola siseplazini thizeni, ngoba la kule ndawo kusemakhaya. Into eseduze nje uqhamukela kuyona enemoto nenabantu, uqhamukela eplazini lomlungu. Kunenhlobo yonke yamaplaza ongawacabanga, amanye amaplaza adayisa izinkomo, afuyile amanye amaplaza awomobo. Uthi sihambe size siphumele eplazini thizeni. Masifika kuleli plazi, singamantombazanyana akhathele angenalutho nje aphashileyo, sifike sithi sifuna umsebenzi. Umlungu asibuka anikini ikhanda athi, msebenzi muni ongenziwa yini nani bangaka? Why ningekho esikoleni? Uthi lo mlungu ukhuluma isiZulu phaqa, uthi why ningekho esikoleni? Uthi hayi sizama ukuchaza ukuthi hayi asinabazali, kwathini. Athi umlungu okay, ngizoninikeza umsebenzi. Uthi vele si-well trained, sesiyakwazi ukulima, siyakwazi ukunakekela iy'nkomo, siyakwazi ngisho ukusenga. Uthi sifike siqale sisebenzeke la, sikhuthele nkosi yami, zile zinto ezizacileyo, ezingondlekile, ezi-malnutritioned. Hhayi siyasebenza, siyaphephuka, siyacenta, senza konke ongakucabanga. Siyasebenza la, senza konke ongakucabanga. Uthi kuthe masiyohlanganisa u-12 years-ke, angithi sibaleke besi-approach-a u-12 years. Uthi nje masisanda kufika la kabasi, sivele siqale sigeyine iweight, sibe yizibutubutu, kube ngazi ukuthi ingoba sesiyadla, ngoba phela even though singahlalanga kahle la kabasi siyadla, kodwa kona okusalayo sisebenza kanzima. Akunasikhathi sokungena, akunasikhathi sokuphuma. Ukuqalwa ezimobeni la ngo-4 AM in the morning, abasengayo baqale bayosenga, kwenza ubisi kuthiweni, ukunakekela iy'nkomo, ziyajova iy'nkomo, zenziwa yonke into, and yonke imisebenzi yala sesiyibambile, sayazi siyayisebenza. Kodwa-ke at least siyadla makushona ilanga, ngoba siyaphakelwa enkompolo lapha la sihlala khona, wonke umuntu uyaphekwa nje ngebhodo elikhulu, sesiyadla at least. Uthi siqale sigeyine iweight sinodadewethu, sibe yizibutubutu nje, sigeyine iweight, sibancane asazi lutho, kanti leya nja kamalume ebeyisilala isimithisile, we are not aware. Uthi sithe sisabheka ukuthi sageyine iweight, udadewethu avele agula, udadewethu aqala agula up to a point ukuthi kucaca ukuthi hey uyagula nomuntu ngingasakwazi ukusebenza. Sithe sisabheke lokho nami ngaqala ngagula. Uthi kanti njengoba sigula nje, mina ngi-pregnant, umalume usithelele ngesifo, njengoba ngi-pregnant nje ngigule mina ingane eziphume. Udadewethu agule to a point ukuthi akekho umuntu osinakekelayo, akekho umuntu ozosisa siyothola imishanguzo. Umlungu nje asilalise enkompolo, kuphele kanjalo ngathi at that point in time, because akekho umuntu ozosinakekela. Khona umama la osebenza khona la eplazini, osikhonzile, omanelo kesinakekela kancane, kodwa naye akanawo ama-means ukuthi angasithwala sise clinic kude la. Udadewethu-ke kuze kugcine ukuthi-ke mina eyami ingane yaphuma, udadewethu atete naye, mekateta uteta amawele amahle, izibutubutu ezimbili zamantombazane. Mekateta udadewethu avele ashone within a week ewatetile la mawele akhe. Hhayi-ke la mawele akhe-ke manje ngiwangivuka nawo, mind you, we are 12 years, simithile, sesizele manje sina 12. Udadewethu seshonile, kufanele ngiwe ngivuka nale ngane. Uthi hey ngiwe ngivuka nale ngane, zikhule le ngane, zibhangazele le ngane, zibe zinhle, nami ngize ngithole indlela yokusizakala. Umlungu ngelinye ilanga aze afike enkompolo la sihlala khona, afika angi-check-a, ngibona ukuthi njani, enze responsibility nje ukuthi uzongihambisa ngiyolanda ngesibhedlela. Uthi hhayi-ke umlungu aqhubeke-ke nokunginakekela-ke, asho-ke umlungu ukuthi each time engiseklinikhi ngoba kukude uzobamba emalini yami le yokuhlakula, le ngiyihlakulayo lapha ey'mobeni. Uma ngabe ngiseklinikhi uzobamba emalini yami. Angibuza ukuthi ngiplana ukwenze njani ngalezi zingane, ngoba izikole la zikude and angeke ngihlale ney'ngane ezikhulu zigcine kuphelele nje emoyeni zingayi esikoleni. It's against the law.
ukuthi ahlalise izingane enkompolo. Inkompolo abantu abasebenzayo. Ngithi basi angazi ukuthi ngizokwenza njani, anginabani, anginalutho, ngixakekile, kodwa uNkulunkulu uzolenza icebo. Uthi lapho angikuyekile ukukhuleka, ngiyakhuleka every day for a miracle. Uthi kuthe ngelinye ilanga uBas John loyo kufike ama-visitor kwakhe. Uma efika ama-visitor kwakhe uthi at this point in time uBas John le usengisusile ezimobeni, angisahlakuli, sengisebenza ngaphakathi endlini ngoba kwenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngimane ngithi jobe ngiyo-check izingane. Futhi kulula ney'ngane nje zidlala khona la egcekeni, ney'nkukhu zala ekhaya nezinja zala ekhaya ngoba iyona mpilo le, ayikho enye indlela esingenza ngayo. Uthi nhlanhla leyo, one of the silly days, umlungu lo abe nama-visitor. Uthi uma kufika ama-visitor izingane zakhe apparently enye yezingane zakhe umfana ushadelwe intokazi, basanda kushada and engathi ababatholi abantwana. Mekafika leli visitor leli eliyingane kaBasi, lizithande lezi zingane zikadadewethu, lizikahle kahle lezi zingane zami ngoba phela naye zakhe. Lizithande lezi zingane zikadadewethu to a point ukuthi njalo mekafikile uzithengela iy'mpahla zokugqoka, uzithengela iy'nto ezimnandi, aze acele ngelinye ilanga ukuthi mekabuyela back edolobheni la ehlala khona ucela ukuvakasha nazo. Njalo lo uyafika mengabe nje at an interval, ngiyacabanga mhlampe meselivini noma bebathathe amaholidi beza la ekhaya. Uthi ayeloku evakasha nale ngane, eloku evakasha lezi ngane, aze athi uyazithanda lezi ngane, akathandi zikhulele la. Ucela ukuthi lezi ngane azithathe ayongikhulisela zona, uzozifundisa azifake ezikoleni zabelungu zibe right. Mina mangifuna ukuya kuzona ngiyobe ngimane ngivakasha ngiyoyibona. Uthi hayi, ngingayiboni inkinga ngoba ekugcineni kosuku I've been praying for a miracle and anginalutho esandleni ukukhulisa le ngane, ukuyinika le ngane impilo engiyifisela yona. Uthi hayi nangempela kube njalo. Uthi ayithathe ingane ezingene esikoleni, ingane uthi azihlakaniphe izingane zikadadewethu, azihlakaniphe ama-report uma efika noma efona emchazela, zihlakaniphe to a point ukuthi lezi zingane esikoleni ziyeqiswa, aziliqedi iklasi, ziyeqiswa, ziliqedi. Yabona leyo nhlobo yey'ngane. Uthi kangangokuthi at the age of 15 bese zuqedile umatric, zahamba zaya e-varsity zayofunda, zifundela-ke iy'fundo zokuhlola amehlo, ukuba ama-optometrist, zombili zangena e-varsity-ke zahamba zofundela lezo zifundo zokuba odokotela bamehlo. Uthi hayi-ke at this point-ke nami angisasebenzi ekhishini lomlungu, sengisebenza kuyena lo mama lo ohlala lezi ney'ngane, futhi it's not even like ngiyasebenza, it's more like nje ukuthi ngiyabasiza endlini ngoba already banayo i-helper labantu, banawo ngisho no-garden boy, kodwa-ke I was there ngoba nami izingane zami sezi-there. Kodwa nje uNkulunkulu walenza icebo, wawenza umlingo omkhulu esingazange siwu-understande ukuthi waqhamuka kanjani ngoba umkhuleko singawuyeki unamandla. Usho njalo sisobhalela incwadi. Uthi sihambe-ke isikhathi bafunde ontakwethu, uthi baqede bagraduate. Uthi hey, the day begraduate sahamba sabuyela elokhunjini emaplazini la sasingcwabe khona unina. I didn't have amandla okumenzela i-graduation, kodwa nje uBasi lo engase ngihlala naye lo wayeba-adoptile unofficially, wabathengela ama-graduation gowns, wabathengela ikhekhe, sosa sadla inyama. Ngacela ukuthi isicelo sami nje esikhulu kunazo zonke ukuthi ngicela bangithathe ngiye ethuneni likadadewethu la sasemngcwabe khona eplazini, ngoba khumbula ngisho phela wafela le eplazini ezala labantwana. Uthi-ke saya ethuneni ladadewethu, saya nasethuneni lengane yami, safike saliklina, safaka imbali, ngabachazela abantwana ukuthi-ke mina ngisiyena uma wenu, ngiyiwele likama wenu kanje impilo esayiphila kanje. Uthi sakhala izingane zangibona amalwandle, sakhuleka nezingane. Hayi, from there izingane zayibona impilo ngamanye amehlo-ke. Uthi hayi-ke saqala-ke iy'ngane-ke manje seziya-apply zifuna umsebenzi. Uthi ngendlela ezazinenhlanhla ngayo lezi ngane, izinto zazo nje zazimhlophe nje, kukhanya yonke into. Uthi awuphelanga u-3 months lezi ngane zigraduate-ile zabe sezisebenza, ziyasebenza lezi zingane zi-right, zangakhela umuzi nga-right. Uthi ngithe ngisahleli ngisanethezekile, ngi-right, nginjalo emzini wami nalezi zingane, sesingasahlali nalapha kaBasikoda nje, sesama-regular visitor njalo sihlale simane sivakasha. Uthi ngithole i-call, sengaba ngisho nane-cellphone, iy'ngane zami zangithengela i-cellphone. Ngithole i-call ukuthi kunomuntu ofuna ukunibona. Ngibuza ukuthi umuntu wakabani le kuthiwa ufuna ukusibona. I-call ingena iqhamuka emakhaya la sasihlala khona le kagogo. Kuthiwe ugogo uyagulugulela ukufa, ufisa ukusibona.
awuna okugulela ukufisa ukusibona. Uthi ngithi mina hayi anginayo inhliziyo yaloyo gogo le, anginaso isikhathi sokukhuluma naloyo gogo. Uthi kodwa iy'ngane mazibuya emsebenzini ntambama ngiy'xoxele ukuthi ngoba zase zisazi isitori sengizichazelile ukuthi kanjani. Uthi hhayi nangempela-ke iy'ngane zilalele zithi wema sicela ukuthi ungalibambi igqubu ngoba njengoba nathi sazaleka ngale ndlela esazaleka ngayo, nani nazaleka namitha ngendlela efanayo enjani engekho mnandi. Ake sihambe siyomuzwa ukuthi ugogo ufuna ukuthini kuthina. Uthi hhayi nangempela-ke sihambe. Kuthi masifika kagogo, sidrayive sifike kagogo, gogo uyagula ulele phansi useyisicaba. Uthi uyabona lo muntu lo kuphele kusele isikhwehlela, ugulela ukufa, kusele isikhwehlela kuphela nje ukuthi athi uphele ngaye. Uthi nomalume naye uyagula naye uyisicaba uyinto efayo. Uthi kuyaguliwa nje kule ndlu, bonke abantu bayagula nje bayavithika. Uthi kodwa ngalolo suku sathi masingena nje emnyango sizombona ugogo, uthi wavula amehlo kwangazi ukuthi uphila for the very first time in a very long time. Uthi hey, wakhuluma ugogo zaqala zaphuma iy'ndaba. Uthi ugogo aqale phansi from i-family history, i-family tree, athi ningibona nje bantu abami nginenhliziyo embi, ngikhohlakele nginje, angizenzi. Ugogo achaza ukuthi mina ngazalwa ngi-deformed. Uma wami mayengizala ngi-deformed, ngangumntwana nje vele owayenezinkinga eziningi. Uma kuchazwa kuthiwa umlenze wami mangizala ngimncane, odokotela bawu-check-a babona ukuthi awunamathambo, vele uyofana nje nento efana nenyama nje elengayo e-useless. So ba-decide ukunquma njengoba ningibona ngingenamlenze. Uthi iy'nkinga zigcinanga lapho, kwahamba kwacaca ukuthi ekukhuleni kwami nginey'nkinga ey'ningi mentally, angibehave njengezinye izingane njani. Uthi at a later stage-ke ngalezo zikhathi-ke iy'ndaba mental ntontoni, izinto ezazingakojwayeleki kahle. So bamdawuna sakudala ukuthi kahle une-mental problem. So yangacaca ukuthi le mental problem iyini, yangabi nagama, bavele bamthatha nje bamnikeza amaphilisi abantu abahlangayo. So yingakho-ke kahle ekugcineni kosuku later on uthi badiscover ukuthi une-bipolar ugogo lo. Yingakho ama-mood swings ngelinye ilanga uhlukumeza izingane, ngelinye ilanga unjani. Kodwa-ke that is not an excuse. Kodwa uma kachaza isitori uthi ugogo-ke self because wayenalezo zinkinga wayengakwazi ukuyofunda. So wayeyinto nje hlezi ekhaya nihleka kaningi, icasukile ishaya wonke umuntu . So wayiloyo into nje hlezi ekhaya, ehlala kwi-wheelchair, enakekelwayo, efunzwayo, ethiwani. Up until a day whereby umfowabo owayezala umfowabo kaMakagogo wa-rape ugogo. Umfowabo kaMakagogo, yangizwa, ngibambe lapho. This is the family. Ugogo wazalwa engane e-deformed, eney'nkinga ey'ningi, mental health, ntontoni, wanqunywa umlenze at some point. Le ngane le ihlele ekhaya ayifundi because ayikwazi uku-communicate ngendlela e-right nezinye iy'ngane because of ukugula ekugulayo. Up to a point whereby kunomfowabo kamawakhe la owadecide ukuthi nayi inyama, wamrape at the age of 11 years. Makamrape wamitha amawele amabili, okuwumalume lo abahlukumeza amawele lawa abazukulu kanye noMakagogo. Wamitha amawele umfana nentombazane. Kwabanjwa sekulate ukuthi upregnant ngani, ngoba vele amaphilisi okugula ngengqondo ayakukhuluphalisa, akunikeza nikeni babone abantwana abangaphilanga kahle ukuthi banemizimba ekhula ngamandla. Khona into eyenzayo la maphilisi emzimbeni. Hence akubanga lula ugogo at the age of 11 years basheshe bambona udokotela ukuthi umithi ngani, ngoba babecabanga ukuthi hhayi uyakhuluphala nje, ukhuluphaliswa amaphilisi. Kanti umithi engakongeni ngisho kuma-period ngoba wadlengulwa umfowabo kamawakhe at that point in time. Makadlengulwa umfowabo wakhe, wazala amawele amabili, kwakuwuma wamawele, and then elinye kwakuwumalume lo abamfica emakhaya, wagcina esedlengula amawele. Uyayibona-ke lento engiyishoyo kuwena ukuthi lento yokunukubeza ngokocansi, ukunukubeza imindeni umuntu azazale, iwukhondolo. Uthi akugcini lapho Malwandle, uthi later on uthe uma ugogo esemithile kanjalo at the age of 11, uthi umuntu kwablamewa uMakagogo.
uthi kanjani nabo aba-understand ukuthi kanjani ngoba ugogo usexoxa lento sexoxa ekugcineni uyagula uyakhala. Uthi kodwa kwablame umakagogo to a point ukuthi umakagogo wagcina seze ebaleka la efemelini wahamba wafuna indawo, hence waze wagcina kule ndawo ayehlala kuyona nogogo la aphelela khona nalo yamalume lo nalela lokhunjana lakhe nalewele lakhe lesibili. Intombazane ithe mayikhula empilweni yatholela indoda yayishadela yaphila kahle empilweni yahamba yangabheki ngemuva. Kwasala lo oyedwa wasala wahlala wanukubeza abantwana. Uthi Malwandle-ke ekugcineni kosuku kwaphoqa ukuthi ugogo asimxolele ngoba wasitshela iqiniso. Sabona ukuthi wayengazenzi, okunye kwaku-out of control, okunye kwakwama-child wounds yena kuqali ayengazange alashwe kuwona, okunye kwakuqhamuka from ifamily. So kwakukuningi okwenzeka elifini yakhe. Ekugcineni kosuku ugogo wathi mesesixoxelile yonke leyo ndaba waxolisa and everything. The following morning savuka ugogo engasekho emhlabeni. Samngcwaba ugogo ngesizotha Malwandle ney'ngane zami, samngcwaba ngesizotha. Lo owayefa laphaya naye umalume lo esegulela ukufa. Sathi-ke kuyena-ke hhayi angeke sikwazi ukuthi kube khona esimenzela kona, sizomshiya kanjalo, asazi ukuthi kwenzakalani kuyena. Hhayi ngoba simshiya ngey'nhliziyo ezibuhlungu, mina enhlizweni yami kwangehlula ukuthi ngangingathatha umuntu owangihlukumeza kabuhlungu kanje, wangikhulisa before time, wangidlulisa ezintweni ezinzima kanje, ngithi ngiyamxolela and bese ngithi ngiyomnakekela. Ngamtshela nje eyisicabelele khona lapho kwamngcwabo kanina akazange awubone. Ngamtshela nje eyisicabelele khona lapho ukuthi wena zibani, ngiyakuxolela ukubola kwakho wakwenza kimi ngikhula ngiyingane ngi-innocent, wathatha ubumsulwa bethu nodadewethu uthatha i-advantage, kodwa akukho-ke shame engingakwenzela kona. Nazi izingane owasimithisa zona, enye yazo kwakuyeyami yafa. So akukho okunye engingakwenzela kona wena empilweni ngaphandle kokuthi nje ngikuxolele ukuthi noma usaphila noma wafa noma wenzakalani kuyena uthi anginandaba. Futhi nami ney'ngane zami ngazitshela ukuthi nje ngisho kungathiwa ney'nhliziyo ezinhle kanjani bantwana, ngoba abantwana babethi asihambe naye, ngathi nje bantu bami engadlula kukona mina ngenxa yalo muntu, engadlula kukona mina ngenxa yalo muntu. Angifuni nokucabanga futhi angazi ukuthi uNkulunkulu ukuba akangenzelanga umlingo ukuthi alethe lo amedemu owanithatha wanikhulisa ukuthi ngabe ngikuphi ngempilo ngenxa yalo muntu. So ngicela ningixolele, angeke ngikwazi ukuthi kwaphela kanjalo-ke ngomalume bamshiya kanjalo, face caba kanjalo, bahamba bangabheki ngemuva, kodwa-ke bamxolela. Ekugcineni kosuku what goes around comes back around. Ungacabangi ukuthi uzokwenza ukukhohlakala emntwini kugcine wena. Into embi oyenza komunye umuntu iyahamba inayo nje indlela yokuhamba ibuye kuwena. Kunako futhi kuyenzeka, kujwayelekile ukuthi uhambe into embi oyenze emntwini ugcine kusekuyi the very same person osekuyena ongakusiza kangcono as compared to everybody else. So asingazenzi izinto ezimbi ebantwini. Nayo lento leyo kuvikela abantu abanokuzibeza izingane emindenini asingayijwayeli, ngoba ngithi siyayibona ukuthi iphenduka ibe ukhondolo leminyaka. Ungangitshela ukuthi 3 generations emithisana endlini eyi-1 azalisane and banembewu enhle bazala amawele. Banembewu enhle bazala amawele. Uthi Malwandle angikaze ngibe naso isibindi sokuyixoxela omunye umuntu lento engikubhalele yona, kodwa ngithe namhlanje ake ngiyibhale ngoba ngiyazibona iy'ndaba zakho ukuthi hayi kuningi okwenzeka emhlabeni. Ezinye ngeke ngithi mangizilalela zizindaba zakho ngiye ngibone ukuthi kusho ukuthi okwami mhlampe kwakuyicebo likaNkulunkulu, angazi. Kodwa nje ngiye ngithi mhlampe ngingcono kunezinye zezindaba engiye ngizilalele uzixoxa la uzibhalelwe abantu, ezinye zize zizwakale ngazo ukuthi azilona iqiniso, kodwa ngifuna abantu bazi ukuthi ziyenzeka izinto ezimbi la ngaphandle. Bukhulu ubunyudulo namanyururu nezinto ezibuhlungu imindeni endlulisana kuzona, and lezo zinto zithi mesezenzeka zigcine sezilimaza wonke ama-generations alandelanayo. Uthola imindeni ingangenelani, unga-understand ukuthi yini, kanti konakala from the generations to generations and lento iyaqhubeka. Uthi Malwandle injalo nje eyami, ngicela ubatshele ama-life graduate
ukuthi siyacela ake bangathuli ukuthi as I'm talking to you today ngiqale i-foundation enakekela omama abazele izingane ngokunukubezwa ngokocansi. That is the foundation that I have started today. Iloyo nto engiyenzayo engizikhipha busy ngayo. Abantu abami bayasebenza ba-right nabo bayanginakekela. Phela kanjalo-ke namhlanje indaba siphinde sibonane kwelandelayo, and do please don't skip the ads because alikhulisa i-page enza no-YouTube abone ukuthi kusho ukuthi-ke leli page is worth keeping, because remember YouTube is doing business. So if wena uskip ama-ads kusho ukuthi usiqhatha nokuthi YouTube abone ukuthi ayili useless, akasidelete nje kuphele ngathi. So ngiyanithanda kakhulu, love and peace.